Angizokuthengela ibhanoyi. Baba, sekulindile. Madoda ukudlala 20 rand nguphethe imali ehlangene awubushintshe siyavumelana. Yebo siyavumelana. So bani oqala ukudlala? Mina. Doda wethu imali yakho siphelile. Doda imali yakho siphelile. Yini umameza ngathi khona ushonile nje yini? Ungithathela naye i-remote. Ngikuthathela i-remote iphambi kwakho ungazongibhedela wena. Awufuni? Hayi mshana, nawe yazi mina ngikaze nganqaba ngiyakuhlonipha futhi mshana. Nathi i-remote mshanami. Hambolana. Hayi khuleka mshana ngisazile. Ngisho unganginiki imali yakho. Hambolana. Malme. Awe mshana. Uthini slita boy? Ngithathela nanka ama-chips. Thathela ama-chips. Aphambi kwakho. Ama-chips aphambi kwakho. Mshane. Phela mshana aya ama-chips namalo sewangayikhuluma mshane yabo. Nangayo mshana ama-chips akho. Singayivulela ukhona ungivulele. Wazi wangiyala mhlaba. Hey. Wabeka uhambe uyolala ngiyobuye ngikubize. Hey, wazi wangiyala mhlaba. Malme. Yini? Angithandi imulelo kanje empendeni lala phansi. Lale phansi angiyenze mina lonto loyo. Kodwa mina emhlabeni ngenzani? Awungihlupha kodwa mshana. Hey, slaughter boy. Hey.